Hey guys, I am so sick of this bullshit. Here's your trash. Get the fuck out of my house right now. Okay. All of you guys, get the hell out of my house. Makusho njalo. Get the hell out of my house. Yazi into amele yenze ukuthi nezokwenza. I said, here's your trash. Get the hell out of my house, please, right now, before I call the police. Lo uzofica ufanele ngoba nginqaba. Lo uzofica. Wanga labakhosi nofica nginqaba. Ngijwayela ngabonesa. Ngizokujwayela ngabonesa. Labakhosi nofica nginqaba. Wanga labakhosi nofica nginqaba. Wanga labakhosi nofica nginqaba. Imina ngithi. Ngizokushaya. Imina ngithi. Senibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nehlelo no-Longstar. Hhayi-ke sibuyile lapha kaMagqamsu ngoba wayithena simshayise ngomoya ebelungisa impilo yakhe ukuze sikwazi ukuthi aqhubeke naye nempilo yakhe. Namhlanje sithe hhayi siyabuya-ke sibone ukuthi-ke naqhubeka kanjani. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Magqamsu unjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Kuyahlaleka kamamncane? Kuyahlaleka. Yeah, because ngakwazi ukuthi ngikwazi ukubuyela kube like ngibuyele ebunganeni bami ngixoxe ngimamncane. Because ngabona ukuthi hayi ukushona kwamama ngathi kuma wangena kuyena umamncane because umamncane uyakwazi ukungibekezelela, uyakwazi ukuthi angibuyisele emganeni bami. So ngakwazi ukuthi ngihambe naye ngaleso sikhathi. Mancane lezi zinto ayishoyo kuyahlaleka. Phela ngisathemba lutho makuphuma kuMagqamsu. Lazi kwamabhomu nabantu bayabuza ukuthi hayi bo uMagqamsu right kodwa. Hayi right uMagqamsu sihleli kahle kakhulu nje. Nihleli kahle kakhulu nami, yeah. Okay, ngoba nisithintile ke nathi ke na uMagqamsu useready yolanda impahla kaDaddy D. Uready sis. Singafiki laphana kanti wena ufuna siyokushiya futhi. Alili ngishela impahla zami. Ngoba time singilanda impahla zami za 2 weeks. Ngifuna ukumnika space sakhe. Yeah, and ngilanda impahla zami za 2 weeks ngibhakishele ngihambe. Emba sokuthi ngizobuyela khona ke. Mhlawumbe uzobe sehlisile umoya. Oh, uzophindela khona futhi emva 2 weeks. Ngizama ukwehlisa umoya, ngifuna ehlisa umoya. Mhlawumbe emva Silandelani impahla mazobuya uphindele khona futhi. Ngicasanda impahla mina naye siteredi sokukhuluma so-2 on the side. Okay, nisakhuluma ke efonini. I tried ukumfonela but he's not picking up. Umblockile on WhatsApp, Facebook, everywhere. Ublockhe yonke indawo. So awukwazi uphindele endlini kama wakho uyocheck. Angikhoni. Okay, so namhlanje uready uthi siyolanda impahla. Ngiyenzela ukuthi ngibe prepared. Ngoba ke na angikaze ngihambe ngenza isinhlambuluko mangifika lapha ngishaya amabhomu left right and center ngize ngidide khona uthena nje kuma comments ama viewers uthe mina noma ncane sidinga i-vacation ngoba kuningi kakhulu. Bese siyosana mamncane trust me ngizwa ku Daddy D and ukhulumisana no baby because no baby nisathandana yini? Ngisamthemba ukuthi izinto zolunga. Usathemba? Yeah. Okay, so sizohamba siyolanda. Mamncane uyamuzwa uthini ndodakazi yakho? Ngiyamuzwa. Uready ukuthi ke na cause sengenzana noma yini? Ngoba phela sakazama ukuyithatha impahla saba nenkinga. Oh, nike nazama. Sike sazama ukuya nje a day after nifikile hayi saxabana naye. Ngabe ngamtshela hayi asambe sobona ngohamba kwesikhathi. Nakho ke sesicela usizo lweni ngoba phela imali ayitholile impahla uyangixaka methi uyabuya. Into engibakayo nje uDaddy D wayeseready ukuyiphosa ngaphandle kwegate. Hayi waba nje nokuhixiziswa hayi lokho efuna simbangise ngabona hayi lo wenza ngamasibomu because ubethe uzoyikhipha impahla ke sazikhipha kwasho kanjalo. Hayi ngabe yathi asiyeke kodwa uyayidinga ke impahla zakhe akasabuyi futhi ngenkulumo esibe nayo before useyangixama kusazobuyela. Angisamdingi mina ubuyele lapha. Angikwazi ukugqoka ngifudumele ngoba impahla zami zilapha angikwazi ukushintsha. Nginazo lezi ya nalezi. Ingane yakhula ke kodwa leseswini. Yakhula. Ulindo yena. Ulindo ngicela dedeni igcineni efikile because ukuba noLindo angizayi angibothina ezinye ezongisiza ukuthi ngibe naye angiboni. So communication angisibona isidingo. Awusibonanga isidingo. That's why ngithi ngisho ngitshela ukuthi ngibhizi ngizama ukuxhumana noDaddy D because he's the one okwazi ukumprovide and everything. So manje uLindo useke wazama ukubuild a relationship phela sisalindile ukuthi he tried to call me ngaze ngipick up everything. Enye into engikusola ngayo sasithe sizokwenza iDNA wawuthe uzofona senze iDNA. Namanje sisalindile for iDNA. Okwa DNA sis Longstar
I think lokho sokukhuluma senomndeni sesiphelele ngoba ngithi ngicela singandise impahla there's something engifuna ukutshela uDerry today. Yeah, that's why nginibize because bezoyihambela ngilandela impahla zami zingedwa but ngoba nginibizile bengicela nina ningihambise ngilandela impahla zami there's something kumele ngitshela uDerry namhlanje. Okay. Yeah. So i-DNA surprise. Angazi manje surprise ngoba kuyini kunina but ngiyacela. So i-DNA usazosinika lento le mfihlo lengiyikhuluma lapha ya. usunenye imfihlo sithi It's not imfihlo. uwedwa yazi uwedwa futhi ke uyitonqo so angi-understand imfihlo ey'ngaka zingena kanjani kuwena Ngicela silinde ngizobona. Sola ngempahla zami and then ngisho lokho ngifuna ukusha then nimbusele la ekhaya. Okay ngaphandle kwalokho-ke wena-ke how have you been unjani wena Angikho right. awukho right Ngiyazama ukajasa umamkhulu umamncane uyazama ukuthi yabo ngajustise izinto zibe right ngazi ukuthi sekhaya nani but ngiyamkhumbula abanye bomndeni babethenga mncane kwena Hayi sikhulumile nabo nje just uba-briefa ngezinto ezenzakalayo but abafunanga ukuba involved. So sisihlonipha lokho ingakho nizela endlini yami namhlanje. Besithi siyakhona ekhaya because siye sahlala nje insukwana ekhaya after the whole incident. So sidecide ukubuya nje soyihlala la endlini sodwa. Okay so la indawo yakho akusikhona ekhaya Indawo yami le. indawo yakho uphi u-best friend wakho u-best ubuyile lo usifikise kuyo yonke le chaos Hey. Angisamazi njengoba ngishilo nasekuqaleni ukuthi ngiyaphuma kuyena. uphumile kuyena Ngile nxa nje yakhe. All right niyazala ababukeli siyakade D Swelanda impahla ashintshi lapho futhi uthe khona imfihlo eyi-1 afuna ukuyisho angazi ukuthi yini nami kodwa ke when it comes to umagqams anything is possible asimazi noma uzofika sitshela ukuthi siyahlala yini lapha osebeyathandana futhi osebeshadile angisazi lutho asambe kodwa siye khona asambe Isikhwama? Oh okay. Ay sesibuyile ke ababukeli sesihambe saze safika emzini kaDumsane sawubona Yeah, njani yaphila. siyaphila nathi siyabonga ukuthi ke nizivulele la ekhaya saxolisa usesifike namakhamera nje besithi ke nasizobheka uDumsane kodwa angimboni la ngabe ukhona akekho usisi yena uba Nkosikazi wakhe. okay unkosikazi wakhe ngisacela unabe kulelo daba Unkosikazi wakhe ngahlangana naye dala. nishadile sisi Eshadile. Since when? Before ahlangane noNyongo, cabanga. Uyangazi oh mina. so yamazi usisi Lokho Nangimazi Ngiyakwazi wena lokho. uyangazi nangikwazi. ninoNyongo ngiyanazi mina. Okay it's fine sisikhuluma naye. Phew okay usisi umazi kanjani Umthembe hleze ngitshela ngalokhu nalokhu kuyisiyapho kuma wakho. Mawuthi nishadile senithandana iminyaka emingaki nashada nini ngoba phela beshadile noma wakhe Okay, kahle. Mina uDumsane sisuka like way back. okay Into ebesifuna nje ilento le. Phela. umuzi Umuzi lona. Lokhu noma wakho bekuyinto nje. Ukuthi kufanele sikugudluze endleleni ukuze sikwazi ukuthi siphile kahle noDumsane. imake uDumsane beshadile nje nomama wala ekhaya nina nasenishada nini pho Shotho bedlala ngoma wakhe phela. Wenza soshadile noma wakhe kanti Esizomsathi sokuningi kakhulu la mina ngeke. nje Yebo. hamba phambili. Kuyo yonke into. so uyazi ukuthi uDumsane belala naye futhi nalo Lokho ke nje akusona indaba yami. Indaba yaba. Unihlala futhi nababa. Ngiyabuza phela ngithi Usanalala nami, aphinde ayingima wakho, aphinde aze kuwena kanjani? Kanjani? Sesithi angikho emudini ukuthi ngiphakamisa manje ngamhlingekani. Besemudini ke manje. Uzoba kuyona manje cabanga. sisi umuve in lana nini Since when? Ngene nini la? Ngino 2 years ngihlala noDumsane. Hayi bo ngihlala ngapha lo muzi ngihambe kanjani like ngoba usisi ngihambe like khami like last week. Ngihambe last week. Last week. Lokho kungekho noma wakho ngize la ngizohlala noDumsane mina. Wena asibantu uDumsane uyasebenzisa uma uthi ungenisa la endlini mase ngekho. Ngisebenzisi uma ngisebenzisi uma wakho naye beyipheshana nje kuphela nje ukuthi
Dumisane naye ngaleso sikhathi mayichitha izungu aze kuma wakho nizombhora kodwa mayithi entertainment beza kumina. Tshele Mina sesona ngani le yini le umnika le mina enganayo. lokhu makho anganakho. Usazi uma mina lokho enganakho. Lokhu wena ke nawe ninonyoko noba uthweni inganakho ke bengimnika kona uDumisane. Okay, mina ngicela uyi-understanda sonke lesi story sisi. Asizile ngokulwa thina. Asiyabona udadewabo kama wakhe lo, umamncane wakhe. Oh, yena umamncane lo. Oh, okay. Akuyena umamncane lo. Lo. So umamncane wakhe lo sisophezela uMagqamsi uzolanda impahla. Right. Angisandawo. But before siqhubeke, ngifuna ukwazi kabanzi ke ngawe ke manje noDumisane. Ngoba uDumisane Wazi kabanzi ngami noDumisane kanjani? sazi kabanzi. Kanjani? Phela angazi noma uke wambona yini komabona kude yena uMagqamsi kuqhamuka inhlambuluko. Uhlelo lethu ukukhuluma ngenhlambuluko. Yani. Ubezohlambuluka ukuthi ngiyenze ukuthi walimaza uma wakhe ngenxa ukuthi ufuna ukuba noDumisane. Lokho okwakhe nonina hayi kwami. Uma asekho phela emhlabeni. Asiyona indaba angihlangana nalokho mina wabulawa yimina nini wakho? Ukuthi wena noma wakho kwenzakalani wara story sense about noba uthule hayi sami. Wena ini special ngawo noDumisane? Mina especially ngami. Okay, one ngimuhle. uDumisane ngiyamsatisfya. Oh, wow. I've got 2 beautiful kids. Whoa, wow. Hey ma, how Kids? Yes. So 2 beautiful because boys. because 2 kids uDumisane uthe akanayo inzalo. uDumisane 2 weeks ago uthe akanayo inzalo. Oh, really? Ubuyi umngani wakhe uSisi naye baneyingane ade bethe kaDumisane. uDumisane wahlala la. Ukahle kahle umama noma usisi onengane noDumisane. Imina nobuyi mngani wami. Usuma wakho noDumisane. Uma akazaba nengane noDumisane. Nje benikokolozela nonke kini. Not a kid. It's mina, imina and nomngane. Nomngane. Umama akayitholanga ingane. Uma akazanga nengane. Usuma wakho phela vele kushuthi nje into nje yokuthi enza kanayo nokwenza nje. Uyazi uma usumdala over 40 umngane akwazi akhona into awuyithola kalula. 60 girl makuthi nje uNkulunkulu ukuphile nje enza lokuthi ube nje nenzalo uzoba nengane. Uzawona yawunayo. Wafuna sendezo into evuza mathe la uzenzelela bani? Hi sis Lungs. Ibancane wo mina I'm still stuck endabeni yengane sis. Cela usize thina understandeke sinoma mncane. Mawuthi unezingane noDumisane. uDumisane usitshela ukuthi thina akanayo inzalo. Sikwazi lokho kanjalo nami. Okay guys, yazini uDumisane Phela uDumisane uphuyani wena uhlangana uhlangana napho noDD wena uhlangana napho. Nawe umbiza ngoDD? Akamenze boDD. Lo. Ngicela umnyeke sisi uba igama. Uba igama la sis. Usinethemba. Sine ngicela uchaze udaba ngicela umnyeke achaze. Ngisafuna uzwe yengane. 2 beautiful boys, yes. 2 beautiful Beautiful boys. was my Like food. handsome and My so food. loving and My food. everything. My food. uDD unayo inzalo. Ukuthi your mother couldn't give uDD ingane. That's not my problem. Pho manje That's not wayiphikelani my ukuthi problem. unayo inzalo? Angazi buza yena noma wakhe because bemshare. Kodwa mina he gave me 2 beautiful boys. Wena ungamsala namuntu. Ngamsala namuntu ezi, amshare. Wait. Shara nawe nonyoko, that's not my problem. Mina kodwa at my own time bese wami ngesikhathi sami mangimdinga bengimthola. Ukuthi kanjani nini kephi ngobani akusindaba yakho noma wakho leyo. Okay, ngicela ungisize la ungi-understandise. uDD lana sathola ukuthi kena uthandana nentombazane esemsebenzini. Uwena nentombazane Yes, esemsebenzini. that's me. Asifase That is me. sizokhalisa la ekhaya kanti sifebe Okay. Ugel mina ngicela ukumbona wafeza ukhalisa nje ezama wafeza ukhala ezama. Imasine ngicela umnyeke kakhulu. Sistema. Ngicela ukubona. Mina ngizosiswami ngizosiswakho mina. Sine ngicela Okay, lo sinesamba khona. Wafe lo mdlaza mathe wakhona. Wafela ekhaya as a colleague. Beze bethi isoso. Ngabona ukuthi ugel hayibo una I don't girl ngusine. Ngithi mhlawumbe i-HR noma inani because ugel indlela hleliphe ngakhona ifika la ekhaya. I didn't know ukuthi ula naye uDD because mayifika la ekhaya ufika la ekhaya uhloniphekile uma ushonile. But yena wakhiphe envelope esikhwameni sakhe enemali like
imali bebelethile was almost 5,000. Uyena ugeni. Yebo. Ngayithi mhlawumbe nomphathi wakhona i-HR noma yini. Because ngayithi uyena onesikhulu emsebenzini kanti sihlamba nje sento nje sendoda yami. Okay, siqale lana-ke sisike-ke wo. Ngiyabona nje indaba yokuthi uhlanga whatsoever. Ungangitshela ukuthi ngale 5,000. Waletha malini? Ungatshoba udeli, ungatshoba ngakho. Ungatshoba mawakho. I-life cover yami. Ngani? I-life cover yami. Ngemali bikukhelwa ba? I-policy le engabuma wakho ibikukhelwa ba? Bikukhelwa ubani? Akusebenzi umsana. Mhlawumbe usine amchazela ukuthi uma wangena la ekhaya, uma washada noDumsane, uDumsane emncane engasebenzi endawo, uma esebenza, wathatha uDumsane lampa emsebenzini. Wase nguma esengumuzi wathenga lo muzi lo utho wakho, angazi utho wakho ngaye. Inkinga yami. Kwenza inkinga yami lo. Usama umuzi wakho ngamathathu. Phela lokho mina. Inkinga yami. Inkinga yami phela mina lokho. Musukwenza inkinga zakho noma wakho ngasekho angazi yabo nje oh my god ngakwenze nje inkinga zami lokho please ngakwenze nje inkinga zami mina engikwaziyo muzi wami lona muzi wakho my food awuzongazi wena girl uzongazi awuzongazi awona ngizombona phela Christmas enza ngo-freeway awuzomazi today uzomazi awufuna Christmas enza ngo-freeway enza kanje uzomazi today uzomazi qhubeka Sisi Magama sewukhona umuntu osifazana okhona angimazi lo girl lesifike sasifike la ekhaya songikhalisa ngisona vele sababa wakho lesi sinengane ezi-2 zakhe ngisona nje ingane ziphi awubeba u2 awubazi yini ukuze bekho manje bahambile no-anti lo awumeke basayipala sewukhona no-anti ocleanayo la ekhaya Magama sebekhona u-anti manje kusugela ocleanayo la ekhaya mina ngibona indlela ayiyona ngisugela ocleana phela Sissy, take a good look at me. Onjena. Ngiyacleana mina. Oh, come on, sis. Yabona nje wena nangaqasha nje mhlawumbe uqinela ngaphandle ngokuba amahlamvu mhlawumbe usiza ugarden boy le ekhaya ngiwashela ibathroom yami usiza ayinayo le ekhaya wena zibuki wena usiyabheba njengoma wakho makho behluleka ukubamba indoda I maintain ona ayiphathe kahle ubani othandana noDumsane iqala uma wakhe nawe uma wakhe uthandana iqala noDumsane Mawakathandana noDumsane a month and then uDumsane wangishela I think it was August and then Dumsane wangishela it was June if I'm not mistaken wathi mina he's not happy okay he's not happy yes he said he's not happy and then ngazona njani mina I'm young and sexy wamenza so I made him happy yes wamenza happy wamenza ngani in every way anyway engamenza ngayo ukuthi nje abe happy okay mina ke manje into esingiphazilisha the most uDumsane beshadile noma kaMagqams ngoba uthi nawe ushadile naye yes ushade nini akuhlangene nawe lokho ukuthi sishade nini kanjani akuhlangene nawe lokho sisi akuhlangene nje nawe lokho but then we married and lo muzi lo owami and this bitch ngifuna out emzini wami which bitch you uthe ushadile noDumsane ushade nini ngoba beshade noma wakhe uma wakhe kuna 3 years eshonile uDumsane lo nje udivorce noma wakhe and then kwangijesa amaphepha ewasayinile ukuthi udivorce noma lo so mina sisilungisa uDumsane nje bayesho kubuye ukuthi mina uzongenza the first wife ubuya the second wife shwa ngiqambela manga awazi mina wenza ba the second wife uDumsane second wife oh my god my sister sifele lesisithi ukhona mina second wife first wife third wife fifth wife oh my god ukhona mina I'm the first and the last buke some of the scats buke where were you some of the scats sengoza zonke lento leziNoDumsane ukuthi awungazi kahle yazi awungazi ubayingani when okay ingane unyoko ngitho nangalo ungazi ingane unyoko ngizokutshengisa ukuthi ingane ubani ngizwa ngithini wena uzokubona ke today ngicela kancane bawu2 mamncane umuzi kadadewenu lo sewukhona omunye unkosikazi othi uyena ushaya isicathulo uthini wena ngalokho angifuni ukungena indaba zalezi ziningi izinto ayikhulumayo process I understand when I fuck you mamkhulu mamncane
Fuck me. Mamncane into engizoyisho kuwena ukuthi I did my Bitch, and I'm gonna show you something that you've never seen before. Chill. abo wena uzosungitshela into ofuna ungitshela yona usemgaqweni. Mamncane Ungazi uvela umlomo wakho wena. Khuluma Mamncane. mamncane wakho uba. Sesilungisa. So-called mamncane ke. Uyangazi uvela umlomo wakho. Okay, mamncane ngicela sesilungisa into engicela ukutshela yona namhlanje ukuthi i-research yami ngiyenzini. The moment kushona uma uphela kuyazi ukuthi uney'ngane, ingane abenayo bekuyimina kuphela. Yes. Makushona yena automatically mina ngina under yena kwitayitela. Yes. Thatha udidi bangawazi. Oh, Umuzi really? lo muzi Beshadile nje. ushade ini akho ayikho indawo zokuthi okwami okwakho ayikho leyo nto leyo. Uma noDumsana beshadini try but out of what lezi ngezi zakhona. But uma umuzi ngiyawathi okwami. Of property, It's fine. But ungatshela ukuthi mina noDumsana nizohlala nomphela lo muzi lo. Wazi nizonisa until the end. Until the end. Until the end. This one is my house. Muzi wami lo. Siqoshe phela. Awuqoshe ngathi. Ngizophuma ethoyilethi. Ngizoyaphi? Umuzi wami noDumsana. Ngizokhipha wena mina. I'm not going anywhere. Afuna ukubani ngizokhipha wena kuphela uDumsana sale lo muzi. Okay. Ima usamfuna uDumsana esethole nanonkosikazi. Unkosikazi lo. Ushadile nje Unkosikazi lo. Yes. Oh Unkosikazi lo. yes. Oh yes. Wena ngithi wahluleka uyena ninonyoko noba u2 nahluleka uyena. So wathola mina this sexy gorgeous. Sexy what? Sex my food. Ima anikame ukukhuluma mamncane. Umuzi kadadewenu lo. Kwenza Useyazi mamkhulu wamtshela. Ufila kanjani ngalento? Uma umuzi wayebhalise ngami. Kodwa kwazi ukuthi umuzi wakho sisi. Ngithule nje ngiyambuka ehlanyisa. Oh really? uDumsana lo khohlise lazi lo muzi wakho. Umuzi wami noDumsana. Lalela sisi uDumsana ngisamhlalise ngoba ngisana nami. uDumsana behlala la endlini ngokuthi uthasahlela nami. Akho umuzi waDumsana lo. Angikhulumi nawe wena. Iya uthina na girl? Hayibo. Ngikhulile phela kunawe sisi. Ungangibiza Uma ngeke. mncane wami lo. Enikubangayo nomagqama nikubanga nodwa njengengane. Ngikhulile mina kunawe ngihloniphe. Lo muzi lwakuwona wakho wasisi wami. Njengoba usisi wami engasekho emhlabeni nokamagqama. Okay. So yini Ngikhipha mina enisiphumela la. noDumsana? Ekuseni kusa. Ngiyakwazi lokho angitshela ngomuntu. Noma utshela ubani? Angitshela ngomuntu ngiyakwazi lokho ngiyakwazisa futhi nawe. Nkosi yami. Maqamsi ubuthe unfortunately uDumsana akekho la. Kodwa ubuthe une-surprise for ulo. uDumsana. Bengizomfica uDumsana but since engekho I'm sure this so-called wife wakhe ngayidlulisa some message. Umtshele uDumsana ukuthi usengabuyela umngane wakhe uLindo wakaZulu. Ngoba ingane le yathe yakhula Lindo akuyona ingane Lindo. Nale yesibili engiyimitha kuyona Lindo. Mina bengijola niNigeria ehlala ePoint. Ebelengenza everything engifuna ukuyenza. uLindo noDumsana badla imali eNigeria. Ngimithi nje ingane eNigeria yazi approve ingane yayo. Ingane ukubona ingane engayesi kaLindo kaZulu ngoba uyazi ukuthi angifuni ingane yami ikhinqa amadlozi akhona nani. Ubona ngathi ingane ngixesela ngihleli khona. Ingane ke nakaZulu. Ingane yalapha eNigeria. Edward Okuchu. Yabo wena. Ngiyafana sesidwedwe suma wakho. Hambeni. Gcisha la. Ngindaba yonke into ufuna uDumsana uDumsana wani? Wena uDumsana unani? uDumsana wafaka omani emsebenzini. Pakistan. Somalian. You're such a bitch, just like your mother. Maqams. In Nigeria, seqhamuka phike manje Nigerian. Ngizwe. Make mention of. Okay, cala ngizwe. Okay, it's fine. Since Lungsta. Indawo zangavuma indawo zaLindo ngayimvumisele ngenkani nani zonke lezo story nani. But egcineni iqiniso kumele laziwe ukuthi the reason why ingane zingayikalindo kaZulu it's because ngiyazazi useza kuphi. Angifuni ingane zami zigule ukuthi sihambe esibongweni So bitch, just like your mother. So bulala namadoda awu3 wena. At the same time. Just like your mother. And I've got a surprise for you, dear. You also got a surprise for me. Let me show you something. Yo, I hate this bitch. Hey. Amina, uyangiyisa lona, uyangicika. Uyangiyisa.
Mamncane. Ngathi-ke sekukuningi. Kakhulume naye uyanginyanyisa lo muntu lo. Ngicela mamncane khulume naye. Mina ngixako ne-Nigerian Nigeria umuntu wami But uyangithanda. awushongo nje indaba ye-Nigeria Okay, khathi okay, ngidonsa okay, la. guys, I am so sick of this bullshit. Here's your trash. Get the fuck out of my house right now. All of you guys, get the hell out of my house. Nawusho njalo. Get the hell out of my house. Yazi into amele yenze ukuthi nezokwenza I said, here's your trash. Get the hell out of my house, please, right now, before I call the police. lo mozofuqa ufonishiwe ngoba nginqaba. Lo mozofuqa. Wonke labakhosi nofuqa nginqaba. Ngijwayela Gabanese. Musungijwayela Laba Gabanese. labakhosi nofuqa nginqaba. Wonke labakhosi nofuqa nginqaba. Wonke labakhosi nofuqa nginqaba. Imina ngithi. Ngizokushaya. Imina ngithi. Imina. Yes, ladies, there's no need ukuthi nibe physical. Mina ke Nisodumsane I'm not nje. going anyway. Mina I'm not going anyway. Awuyindawo. Akindawo. Mamncane uthele Umuzi kamalona wena uyakuphuma ufuna uqasha siyanda. Siyanda, kumele ufuna uqasha siyanda noma ngezla esolezo noma ikuphi. Sike la. Here's your trash. Okay, let me show you something. And I'm not going Oh, anywhere. wait. Uyacasula sisinusa lona. You will find your trash outside. That's where you're gonna find your trash. Yazi Outside. sisinusa akho into emele ngisho between ukuthi it's a pity ukuthi uDumzana yekho namhlanje. Abantu ngiyawehlisa umoya because the speech uyangicasula. Oh, you calling me a bitch? Are you? Sisi asikho isidingo sokuthi Wena nishayane. Lengane is testing my patience. Try me. Try Asikho. me. God. Into engizoyisho wona sesinusa namhlanje ukuthi ngaqwesa uLindo ibhanch lokuthi ingane zakhe. Yeah. Ingane the first one le niyibona ingane ngathi abongwa ngiyayivezi nalana kunani ngiyayibona ngiyayilesa nini. It was ngiyayibona ngathi akuyona yomzulu. Even inelo zakhona yabona izina inelo zomuntu but inelo zama kills. You a fucking bitch just like your mother. The second one I'm not sure about the second one. I think Are you sure about miracle all of them or ukuthi not? Are you sure about all of them or not? all of them. Not sure. The second one Ngoba name urabishe The njengoma second one lo wakho. imithi kaba. yeah at 3D. Oh, really? Lokho ngakufela. Akade DNA ukhuluma test. nge-Nigerian. 3D. DNA test. So yenza. Okay. I-Nigerian. Sonke paternity test because sangaphakathi. Sonke paternity I am test not saying izokwenziwa isangaphakathi DNA ingane. test. The I-Nigerian. first one God. ingase ngiyibona ukuthi akuyona yalindwa akuyona yadumsani. Sengiwe in Driver crazy uDumsani ungidriver crazy. Yo. the speech ngiyanyisa. Okay, uthe ingane nama-curls awu understand yabona. Anganasendanga. I-Nigerian noma Ingane yaseNigeria. yase-Nigeria. Oh. Le yesibili yindaba ube Ngitheni neshow. kwena sis. Ngitheni kwena sis. Ngangilala- Ngitheni kwena sis. Angitshela ukuthi lo uyafana nonina lo. Uma zelaphi uma wakho uthiwa ngayiphethe kahle? Uma zelaphi? Uma wakho umazelaphi uthiwa ngayiphethe kahle? Umazelaphi? Ngabo wena. Umazelaphi uma? Umazelaphi uma? Ngizokwenza kuwena uzobona. Okay, angisazi-ke I'm sisi. tired of this speech. Uqonda ukuthini-ke manje masuthi-ke nalento ayenza nyoko. Sengiqedile lapho. But the in. I wish udade ubuya ngasikhathi njani emsebenzini? Angamazi. Almost in. Utaliti mina ngimazi. Ngithi lokho engikwenza Behlala lami. uzokubona kodwa. Udade ufika ngasikhathi endlini. Ungena i-night shift. Ngena shift ngiphuma ufika ngo-past 8 inkinga ibhasi lifika late. Ufika ngo-past 8 la. Asezolala sezodla sengimphekile umfazi wakhe ngazi isifibe siphekile yini. Ngoba uyathanda ukudla uthanda nophuthu futhi irasa alithandi. Uthanda nophuthu uDeridi. Apho ngathanda ne-dessert futhi ekamereni. Angazi mbuya uzokufica yini konke lokho. Ima-ke sisi wena how sure are you ukuthi ingane ya-Daddy D? Cause zolo lokho. I'm very sure. Kanjani kanti uma Pakistan, uma Nigeria, what? Usuke manje. ePakistan ngakutshela lo. Ngiyakhuluma na umngane wakho yini? Ngumngane wakho yini? Angisoze kuba umngane walento lena mina. Walento le. Ngumngane wakho mina. Wazi ngani ukuthi ingane ka-Daddy D ngoba I know that. How do you know? I didn't say it's ingane ya-30, but I'm Uthini sure pho? ukuthi DNA test yona into ezoqeda ukukhuluma DNA test. i-DNA test yesazi Phela.
Cause Uzoyibona. lo uyafana nonini. That's all. Uzoyibona isidupha. Imasisi ulokhu uthi-ke uyafana noma wakhe. Uzibona Umazi uma wakhe. umazalaphi uma wena? Umakho ngiyamazi a long time ago. Wazi ngani ukuthi bengayiphethe kahle? Bahleze ngitshela Ntomsana behleze ngitshela. Ethini? Ekutshela kuthini uDeleti kwena? Uyahamba mayifika le ndini kwesinye isikhathi ibuya ngamfici, athi uyamfonela, ifoni ayingeni, athi uyobheka uma wakhe, le kaJay. All of a sudden lo usenogogo lo angakaze amtshele ngaye. Uma wakhe angazatshele uDumsane ngokuthi lo unogogo kaJay. Manini Unayo igogo kaJay? Up to this one day wahamba wasimayifika estation wafica imoto yakhe ipakile eSpa ishayile umfana. Uma wakho ekephi eseSpa phakathi eTops futhi. Ke. Ngiyabuya. Khamba phansi ngisokalanda lapha eminyango. Ngiyabuya. Hamba Khamba phansi moya. ngisokalanda lapha eminyango ngiyabuya. Hamba oshawa moya. Sisi. Awunabe kabanzi ukuthi wabonakala estation epakile ehamba nendoda. Wabonakala epakile kwi-parking lot yaseSpa umakalo. So manje kwazanga ngani ukuthi wabona ngani ukuthi indoda baqabuzana indlela babebambana Because ngayo. wa-check imoto uDumsane, mayi-check imoto uyayifica lapha eSpa, ufica umfana mayembuza emotweni uyamtshela ukuthi hayibo mina sinomakalo geli lona kade saqala ukuthandana wena ukhona ngoba uthi wena umsatisfy. Umuntu ozomazi kangcono lo esikhuluma ngaye uwena mamncane. Ubeyiphethe kanjani? Ubeyiphethe kahle sisambe angimazeli yonke lento ayikhulumayo. Phambi kwamehlo akho phela. It's shocking actually. Akufani nje naye ngokumazi kwami njengosisi wami engikhule naye. Bengazi ukuthi nje mina uFaithful uDumsane usetlishile kuDumsane. Lokho akukhulumayo nje she might even be making it up. Mina what my concern is lento ayishilo ukuthi lento ayenza kusisi wami uzoyenza nakumaqamini lento ayenza kusisi wami. Sisi. Yini lento ayenza kusisi wami? That is so none of your business. Ukuthi ningayiyenza. Uyakhuluma uqeda uyiqalana inkulumo wazi athi ngikuyiqeda. Ngihlangana kanjani? Kade ngikho enqunywe manje ngidelela ingane yakho la. Bengayona enqunyiwe bengithule ngoba bengisabanga ngithi njengeyingane phela mina ngilingani nani. Okay, so buthuleleni ingane yakhe ilokhu attacking shine phosela ama pillows. Uzokusho noma cha lokho kwenzela kusisi wami? Ukuthi ngenzeni? Uthe wena lokho wakwenza kusisi wami usazokwenza nakuyena. Uyenza wena manje beni. Uzongiphendula noma cha? Uma Akayeke. Usazohamba vele. Usafuna ukushawa umoya but yabona lento iphindela kulento engiyishilo sisuka lapha endlini. Ukuthi ke na uthi ufika usushawa amabhomu. Usutholile umoya. Nange ngena sondela. Yebo, sangitholile umoya kancane. Usuphefumulile. Sekungconyana. Ngisangicasela lesifeva lesi. You're calling me a bitch. Oh, when you're a whore cabanga. Sho, yazi. Ngaze into ayenze uDumsane kumele ayenze kumina yayenze kwena. uDumsane. Anifana kalamuzi. Mhlawumbe ukukhosa ukuthi nomuzi Sihlala kephi lana? Sihlala kephi? Until when? Until nini? Until nini? Ladies, Until nini? nibahle nobathu. Ngiyabona ukuthi umuntu enimbangayo uDumsane. Umuntu ongenandaba nani? Akhona. uDumsane selokho esifikile la manga. Nawe futhi maqams. Amanga odwa. Manje sekukhona ama-Nigerians izolo bekuyingane kaLindo. Ufuna ngani Lindo? Lindo analutho. Oh. Ngeke ngikwazi ukumisa emlandweni. Wena ufuna abantu abanotho wena. Ufuna abantu abanotho. Lindo wangifica undoda yakho. Usuhlala full time. UDeleti wangifica nginotho. Uhlala Udeleti full wangifica time. nginotho. Neyingane Full time. Yes. Ingane engazona ezaDeleti. Oh really? Sekwazwena manje lokho? Uplastic wakho ulahliwe lapha eminyango. Siyahamba Ukhohlwe noma lokho. I sihambe. told this trash to just get the fuck out of my house. Siyahamba noma uhambe. Ngiyabuya mina la. Without you guys ngiyabuya kodwa mina la ekhaya. So ke sibone. Thula Mncane ubuke. ukhulume nendodakazi yakho. Thula ubuke uzongibona ngiyabuya la ekhaya. Ngicela ngihambe ngiyacela. Thula ubuke mina la ekhaya. Sengicela ngihambe. Ngizoba sekhona uDeleti. Thula ubuke ngiyabuya mina la ekhaya. Ngiyabuya kodwa mina la Awume ekhaya. kancane maqhamu. Ngiyacasula nesifebe lesi. Awume kancane izokubanga ngesikhathi seni lo. Udeleti ngizoba sekhona uDeleti. Ukhuluma kuphela. Uyanginyanyisa. Udeleti ngizoba sekhona Usuke uDeleti. phambi kwami. Ngicela ngihambe.
Ngicela nihambe manje. Angiyindawo. Nonke ngicela niphume la kwami. Kanjani kwakho ngokuthini? kanjani? Wenzeni la ekhaya? Kwakho ngokuthini? Ayakukhohlisa lo Dumisani wakho. Angazi ngizelani ngani ngicela. Yakukhohlisa uDumisani. Ngicela niphume. Into ngala khona umuzwa Dumisani lo. Yakukhohlisa lo Dumisani. Okay, kulungile nobeno senibuya noma ningabuya no brigadier nibe nobani nize la oyikwami lana ikwami. Sesilunga ngicela ukungibheka next week kodwa mina ngiqondise la. Omunye hle. Ngisambe kumele ngiqondise Kodwa-ke ukuthi sisi ngeke sikushiye la, sihamba nawe. angihambi nani. No, kumele sihambe. Okay, it's fine. Sazi ukuthi Ngithi ngicela usafe. nihambe kwami. Phumani. So buya amaphoyisa kodwa la ekhaya. Sisi siyahamba. Nonke ngicela niphumeni. Nalama camera enyana enu niphume na wonke la. Ngicela niphumele la kwami. Ngicela niphumele manje. Okay, asikho isidingo sokuthi sibe physical. Physical. Asikho ngampela sisi ungahlala phansi olokhuza o-producer bethu baqoqa into zabo sikwazi ukuphuma. Guys, please just go. Siyahamba manje. Yo, niyizwela-ke babukele emakhaya njengoba bengishilo ukuthi-ke na uthi uhamba nomagqamsi isitori sisodwa ufike Wahle ufice ngicela ezinye mamina. ey'ningi. But sisike na uwena njena njalo buka manje ususitshela ngama-Nigerian thina sithathile sahamba sakazulu. Wasithatha sakazulu Mina siyobika ngani impahla khona. zami ngazufica isifebe lesindile. Ngifike ngasho futhi Ngafica isifebe endlini. Ngibiza sifebe wena yeso. ngafika ngasho futhi sisekhaya. Angijwayeli mina kabi. Ekhaya ngikubuza ukuthi indaba ingane ungayilethanga for i-DNA. Angithi manje usuyangiphendula ukuthi ubusaba ngoba uyazi ukuthi akuyona ekalindo ye-Nigerian. Kodwa engiyimithi njengamanje yesibili. I'm 100% sure ukuthi yakhe u-30D. Kanjani? Hayi ngenza ngabona kusangifela. Ngenze imlingo yenzeke. uNkulunkulu ayenza imilingo. Uyenza uyenzile ke this time. Wena ke nayingane zakho lamavezandle bakho wami uthi wezakho la. Nawe Zokuba nje nazo. ngezandlebe lakho. Thiwe ngapheli iyabikwa bakithi. Nathi siyayibika le iyahlula asazi akekho umuntu ophuma neqiniso nangunosisi usethi-ke na umagqamsi uzomenza into ayenza ngima wakhe. But asithembe ukuthi kwangayona into embi. So Black Life TV sizamile ukuyilungisa le ndaba sisazoqhubeka mhlawumbe siyilungise kodwa ke uDaddy D akekho lana ukuthi ayikhulumele but nangu sisi siyamfica uthi uyena unkosikazi wala ekhaya sisazothini ke sihamba naye umagqamsi simphindisele ekhaya ngoba ngisikwazi ukumshiya la umama wekhaya usekhulumile wathi ucela sihambe la. So Black Life TV sinithanda nonke, please don't forget to share, like and subscribe. Hambani. Siyahamba sisi Noma masitenga phela. Maqamsa sami. Hambani. Phumani kwami, phumani. Phumani. Phuma nawe. Phumani. Phumani. Guys, ngizosilivale. Hambani. Nika nami zibuzibona sabuyela. Asahambe. Yabuyela kwathi lami la ekhaya jabuyela. Angendawo. Khathele mina lo Ngizokubula. try me. Maqamsi phuma.